Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwaziswe embeswe ngameva. Kanjengokuthi mhlambe sibaningi sesiphelelwe unembeza. Kudala izilwane bezifihlwa manje sebeyaziveza. Abesebumnyameni abafune ukukhanya, abahlukumeza banakupheza, abasodakeni bawozenzile abahlenga. Akekho nakuthenjwa. Lo mhlaba usiphendula izitha namaxoko esikukhulumayo manje kusasa sinako ukumela. Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Kuba khona inkinga ke uma usuthanda umuntu ongathandani naye. Esidukweni eziningi uphenduka umsulu ezinyembezi ezingakhishwanga nguwe. Usuyohleza uxolisela ubulimo obungenziwanga nguwe. Bheda kakhulu ngoba inhliziyo mayithanda ikhaliswa ukubona eyakhe ikhala. Iyacasuka uma eyakhe ikhetha ukuthanda omunye. Ngikhaliswa ukuthi awuliboni uthando lwami kokunye. Okungicasula kakhulu ukuthi mangikubona uyoyishinqa ndizula ngaphandle kokwazi inhliziyo yami uyayiphula. Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Kuba inkinga ke ukuphila impilo okungeyona yokuzimela. Kuyawuhlupha umoya ukudingakala kwento thizeni kepha ngekho semendlini akho kuyithola. Kubhlungu ukuba mdala kepha ungakwazi ukuphila impilo yakho yokudala. Kubhlungu ngoba imisebenzi seyathola omdaka abantu. Kubhlungu kakhulu ukucelwa kanti nawe uyacela. Kubhlungu ukuba lithemba kanti uyazincengela. Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwaziswe wembeswe ngameva. Kanjengokwehla komoya. Kwesinye isikhathi kuba sengathi ubuzimoshela isikhathi ngokuzithoba. Kuba sengathi amafa amnyama sesingunge zonke isibhakabhaka. Vele kube sengathi wonke umuntu kusondeza kubo lobumnyama. Uzufisa sengathi kungaphuthuma ukuphela komhlaba. Kepha sobabili siyazi konke kuyokhanya uJesu engakalibeki kulomhlaba. Kuyake kube khona ukwesaba mhlawumbe kube sengathi amathemba ayanyamalala. Ungakhohlwa ukuthi iqiniso liyathanda ukugqama okwelambe ebumnyameni likhanya. Kanti futhi kukho konke umzima kunezifundo ezizokwakha. Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwaziswe wembeswe ngameva. Fika isikhathi la ozothola khona uzuthanda ngokweqiniso ngayo yonke inhliziyo. Kuba inkinga ke uma yonke leyo nhliziyo ibhekane nomuntu ongazi ukuthi inikwa kanjani injabulo. Ngisho ukuthi kubhlungu ukuthi uthanda umuntu bese kumele umfundise ukuthi yena akuthande kanjani. Kubhlungu ukuphindaphindana nento eyodwa ngoba lokho sekuyafana nokuthi uwena isilimo. Usuyokhala ke uzibone kuwena umuntu omubi, usuyomncenga ke lokhu umchazela izinto ezisobala. Umuntu mayekuthanda ngeke umfundise uzokuthanda. Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwaziswe wembeswe ngameva. Mina lokhu ngaqala ukuthandana nawe bengithi inkinga yinawe. Sonke lesi sikhathi bengikubalela amaphutha kanti uyahlukumezeka emoyeni nawe. Ngikhohlwe izenzo zami ngagxila kukho konke obekungangigculisi ngawe. Wena ubuwenza amaphutha mina bekuwubudomu bengqondo zami ukutshela inhliziyo ukuthi akusikho konke ngawe. Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwaziswe wembeswe ngameva. Konke engingafisa ukwenze kimi ngikwenzile kuwe.